Uqale kanje umsebenzi wokukhipha abantu ezindlini. Bebeyingenela ngaphandle kokubika futhi bengayibheki nempahla. Abantu baxoshwa kanjalo kulezindlu. These flats here that we're fighting for, they've been standing empty, completed built for over 4 years. So now we are saying we are occupying them. They will find us inside before the wrong people occupy them. Yonke ibitholakala ibintshingwa ngefastela. Leli thimba beliphethe incwadi yasenkantolo egunyaza ukukhishwa kulezi zindlu kwabantu ababalelwa eyinkulungwaneni eyintathu. Are allocated units here. So they can't move in because of these people. Kube sekuvulelwa ngeinhlamvu zenjoloba kanye nesisi esikhalisa unyembezi. Kukhona abalimalile kanti abanye bebekhihla isililo. Ho na le leburu le ne le le veld ke yena o qadileng ka nthwenana ka di-rubber bullet, a tshela tear gas and then they start shooting. Ha re tshaba re ya ko kganthe ba bangwe ba setse kamo ke ya ba ntse ba ba latela, ba ntse ba ba thunya, ba bangwe ba lemetse. For eng tlamele re ye kae, re bolaile bo mang ko plekeng ya rona? Sekubonakala isidumbu kanti izakhamuzi zisola amaphoyisa ngendluzula. Lo muntu siphume naye la esethidizela, eseluza i-control. Uthena ifika lapha wawa, une-bullet la phezulu maqondana nendlebe. Akusiyo eya-rubber bullet, i-bullet straight yesibhamu. Ngaphambi kokushona kwelanga, amaphoyisa aqale ukuqoqa nabantu babonakala becosha impahla yabo. Kepha kucacile ukuthi lo mbango awukapheli. I am not going anywhere. We will be here fighting for our rights. We are here not because we're bored. We are desperate for places to stay. Mosisashubile kule ndawo.